Umelaphi wendabuko uSolomon uGqilazi Mthakathi bengizocela ukudlulisa lo myalezo la kubafethu abakholwayo kwisintu nabasazi isintu abajula nentombi ezisindisiwe noma nentombi ezinjani ezingazazi isintu. Khumbuleke labo bantu abakho wrong because ngesikhuliso kumakhaya lafanayo sikhule sazi into lefanayo ngesikhathi lesifanayo, right? As I'm receiving ama calls day by day, kunabantu abangifonelayo ukuthi omunye intombi yakhe beyithwele ingane yalunga iswini sometimes maybe yalunga komnye kodwa thola ukuthi isisu thema kamitha wamitha kwanama problems right after delivery ingane seyikhona. Uma wengane loza lengane uba nenkinga less serious kuze kuthola ukuthi isikhathi ukuthi ugqirha respond kuma medications. Please labo bantu labo especially basokulo pregnant leyo wena apha kuba nenkinga lenjalo nginawo usizo labo olukhulu kwenze kanje ngifonela 072 744 7804 nanoba ukukhona iWhatsApp lo number yafonela nanoba ukukhona kanjani try by all means ukukhuluma naye uma wengane yakho azothola usizo nokuthi ashone. Ngiyabonga. Eastern Cape 6 eMampondweni baGqilazi Thokozani Solomon.